Hey, mama. Ya. Yebo. Hey, ngaze ngaphatheka kabuhlungu phela yazi. Yazi. Indaba. Cha ngidinile abafethu labo siphala abafethu laba. Yazi. Benzeni manje? Mama ngicela ukuqagela ukuthi yini abayenzile. Bathini? Cha bayangidinaza sipha fanele ngithola iskimu message yabo nje into yosipha manje. Cha mama. Yabo into betade beyikhuluma ngiphatha kabuhlungu ngempela sithando samazi. Bathini kanti? Hey, azamachita. Benzeni kanti khuluma? Bathi ungidlisile cabanga. Bathi ngidlisile? Cabanga phela. Bathi cha ilonto nami abangigulela. Hayi bahlala. Hayi nami batshenile ukuthi bayangigulela. Bagulela wena futhi kahle kahle. Hayi bahlala. Ngibatshenile futhi nami ukuthi ayikho lento basanganela wena so. Ngisakwenzela into yokudla la. Alright. Ngibhiyose. Bangisanganele. Hawu yenzanga ungidlisanga bazoyibonga ungidlisile. Wayazi bayagula. Hello? Ngiyabonga makhosi. Hayi usebenzile umuthi uyasebenza ngempela. Hayi menginyusela imali. Hayi ngiyabonga ngisizile. Sana sami cha ukwashaya lephente eliphephuli namhlanje. Oh, sana sami ayikho inkinga. Danko. Bye. Bathi ungidlisile cabanga. Bathi ngidlisile? Cabanga phela. Bathi ungidlisile. Hayi bahlala. Hayi nami batshenile